Mina nginokuhlala kuhlala ngibuye ngiyibuze ukuthi le genge ecula umaskandi ubudoda bayo buhambe buphelele kuphi? Nginokuyibuza, nginokuyibuza ithi le genge ecula umaskandi ubudoda bayo buhambe buphelele kuphi? Mhlawumbe ukuphendula-ke embuzweni wakho mfowethu wena ofisa ukuwubuza ukuthi ngihlanganaphi nomaskandi, kungani ngikhuluma kanje ngomaskandi, wena ohlezi ubheke ukuthi mina uma ngiphawula bekungamele ngiphawule. Mina ngisebenze kumaskandi from 2011, ngina 14 years ngisebenza ngomaskandi, ngafakwa kumaskandi ngifakwa umjikijelwa. Ngingomunye wabantu kwi top 10 yabantu abanendima enkulu edlalwa kumaskandi, nami ngikhona kulowo top 10. Nginama artist akwi top 10 when it comes to success engibe nesandla as an advisor, ngaphinde ngasebenza nabo, ngaphinde ngaproducer best album ashama platinum. Okunye ukuthi asikuvezi futhi angikhulumi ngakho, kodwa sengikuveza ukuthi ngikuphenduleke wena onalo mbuzo. Isizathu sokuthi ngibuze lo mbuzo ukuthi lamadoda esiphila nawo umaskandi angamadoda anjani, ingenxa zokuthi kusangithusa namanje, kuhlezi kungi-amaze mina ukuthi izinto ezenzeke sisodwa sithi singamaciko siyibone seyigcwele ku-social media, ayi kuyohlezi kungidida. Akukwenzi nje umqondo, akwenzi umqondo ukuthi ubani. Eyi he, kunaleya group eyayigcwele kakhulu bo, leya group yayigcwele into eyisicefe ecikayo, leya group eyayigcwele. And also ngiya-understand ukuthi kungani umfo kaManqele asithathe isinqumo sokuthi yena izinto uzenza yedwa. Ngangiqala ukuhlangana naye egrouphini kaMaskandi, selokhu ngama selokhu abakhona. Angikaze ngihlangane noMthandeni egrouphini eyodwa. And sibonga wona umoya kamfo kaDlamini owehlela kuye wakhuluma naye ukuba sibe into eyodwa, sibumbane, sihlangane. Kodwa ngiphinde ngiwugxeke-ke lo moya kamfo kaDlamini owehlela ku-SK ukuthi ewukuba wehlanga lowo moya, ngoba ukwehla kwalowo moya wamenza ukuthi adedele izandla, relax. Kanti kuhlezi kunabantu abamgada ukuthi ashelelele. Madoda aniwona amadoda, ngoba lento ayenziwa ngumuntu wesifazane. Babekhona bona abantu besifazane, kodwa ayenziwa ngumuntu wesifazane. And zilokhu yiphuma lezi ithombe kancane kancane, ngibone sekuvela nesikaLimit. UmfokaNala is very private, and kodwa ngibone sekuvela isithombe sikaLimit kuqhathaniswa umnikelo kaLimit uqhathaniswa noMthandeni. Yazizwa nje into engiqhathanisayo, ayi hayi ingane zakwethu, kubi phela ngoba kunje umhlaba wepolitiki, umaskandi wepolitiki, nabalandeli bakhona abanayo indlebe elalela ngeqiniso, abafisi ukuzwa, bahlezi becabanga bona ukuthi kunomuntu oyilento akayiyo okungafanele abe yilento ayiyo. Ngifisa nikwazi ingane zakwethu ukuthi it's either uMthandeni noma uKhuzani, lento abayiyo asisoze sakwazi ukubaphuca yona, futhi nongabe siyafisa ukuba yibo asisoze safika kubona. UmfokaKhuba-ke usebekezele isikhathi eside eqhubeka ehlanganisa eyihlanganisa nalama group kaMaskandi, eba umholi, futhi njengamanje-ke uwumholi ngampela, kodwa usalinyazwa okuwukuthi mina ukuba kwakuyimi ngabe kade ngayeka phansi, kodwa ngenxa zokuthi uyayithanda into e-right usazama. Angazi ukuthi asemangaka ama-group ehlanganyela kuwona, kodwa ekugcineni kuphunywe nayo iqhubu. Right now kuphunywe nayo iqhubu ngento ebhedayo, ngento ebhedayo okungamele ngisho nongabe kukhulunywa ngayo, kodwa nje kubhizi kukhulunywa ngayo. Kukhulunywa ngalento ekukhulunywa ngayo phezu kwesifo, phezu komuntu engekho emhlabeni, kukhulunywa ngemali eyihlanganisiwe. Namhlanje kuhlangana abantu left na right kukhuluma ngalezo zinto lezo. Uyazi ukuthi bonke labantu lezi zinto abayikhulumayo abayithathele emoyeni. Lezi zinto zikhulunywa yibantu abazithatha from. Kulama group sihlangene kuwona, because kunabantu abangayi understand ukuthi yini brand, because abawona ama brand, bazama ukuba ama artist, akuvuma kuhlangana. So therefore they always try by all means ukukhuphuka ngabanye abantu by ukuthi bebadonsele phansi. Madoda, nisekude ukuthi niba madoda uma nizothatha nifake ipolitiki nala kumele khona niba abantu. Ubuntu nje empilweni buyiyona yonke into, and umkhuba wami ke mina, ngiyasikhohlwa isitha ukuthi siyingozi kangakanani makumele ngiphile, ngisiphilele noma ngiphilele abanye abantu. Mina ngiyakwazi ukuphila ngiphilela umuntu ngethemba lokuthi uzo understand ukuthi isimo sikuphi njengamanje, sisesililweni, siyakhala. So ngisuke nginganakile ukuthi khona umuntu ophethe induku lwayo, ngisuke ngikhala. Sekunzima ke manje nokukhala, sesokhala sivula ihlelo lodwa, because kunabantu esithi sikhala bona abakhali, njengoba bela abekho ngalento esihlangene ngayo la, bona bezwe ngokwabo. Ubabona noma kuthiwa akusukuma amaciko, kube yibona phambili ukudlula amaciko, uvela ubone ukuthi wena you don't even qualify ekubeni iciko, kodwa ngokuba siyakwazi ukhona la ebucikweni, uyafisa, kodwa lento ayikho kuwe, kodwa nakho phakathi kwethu sikuyeke, ngoba siyabona ukuthi all you do, you just chasing clouds, you chasing ama cloud even emngcwabeni, you chasing ama cloud even nangezinto ezisensitive, you chasing ama cloud nangezinto eyidinga wena ukuthi ube umuntu. Ingakho uma uwumuntu obuya zikhohlwa ukuthi uwumuntu, ugcina uphenduka kuba isilwane. Nisazoba izilwane ke madoda uma ningezosebenzisa lokho enakuphiwa uNkulunkulu, okuyikhono lwenu, ukuthi nibe sendaweni efanele, kodwa nisebenzise ukudicelela amagama nezithunzi zabanye abantu. Ayiqali lento, isinesikhathi eside yenzeka. Ngiyafisa ukuthi obaba abadala beyikhuze ukuthi uma besafisa amaciko ahlangane, kulekelelwane, ngoba njoba kushoniwe nje kaDlamini, isifo asiqali kaZulu, sisazophinda futhi isifo sifike kaZulu, sisazodingana. U10 rand kaMthandeni ngolunye usuku sisazowudinga, no10 rand kakwazi ngolunye usuku sisazowudinga, kodwa ngendlela esenza ngakhona siyahliphiza. Into enhle siyakwazi ukuyiqeda iphele nya iyinhle. Akuqali kuphela kwento enhle la kumaskandi, seziningi izinto ezinhle iphela ziqedwa amaxoki aphakathi kwethu. Uma kuthiwa amaciko, ayikihlonishwe lento yobuciko, ukuthi makuthiwa amaciko sithi amaciko, not ophila neciko, because le genge ephila namaciko nale genge efisa ukuba amaciko akuhlukane, akuhlukane. Ubafica emngcwabeni beveza izandla, bebhabhayisa, ubone ukuthi we o wanna be bebanga itraffic la endleleni, bejabulela ukuthi bona bayajatshulelwa, ubone ukuthi ayikho lento le. Lento ufuna ukuzobukwa lo la, sibangela itraffic lo, usafisa, akayazi lento. And kubuhlungu umuntu ongabazi ukuthi ubuciko buwuNkulunkulu, buwubuNkulunkulu. UNkulunkulu ngesikhathi ekhanda iciko wayezikhanda yena. Yiciko kuphela elikwazi ukudala into engekho ibe khona emhlabeni, kodwa wena uma ungakwazi ukudala into engekho ibe khona, iphile, abantu bekuhloniphe, bekubabaze uma uqhamuka, ingakho uyohlezi ucindezela abantu abaphakeme nabaphakanyiswayo, uhlezi ufuna ukubadonsela phansi. Sathane, angimazi, angikhulumi ngumuntu engimaziyo la, kodwa kunabantu abahlezi belwa nobuNkulunkulu obukubantu, ngoba ukuba kuya ngabantu ngabe mina kufanele ngihlezi ngithule, ngicindezelwe, ngokuba nakho ngusonkondlo, ngokuba nakho ngihlezi ngikhuluma, ngiveza izinto esengizenzile la kwi-industry. Ukuba kuya ngabantu, umuntu ehlezi efuna ukuvika lobukhulu bakho. Yingakho ngimhlonipha, ngimthanda umuntu ongaziyo ukuthi ngimngakanani. Ngingengemkhulu, ngibe ngangoKhuzani, ngibe ngangoMthandeni, ngibe ngangonto encane, kodwa ngimkhulu kuNkulunkulu wangidalayo. So hlonipha ubukhulu bami. Engangemkhulu uMthandeni kulobukhulu bento osuke uyibhekile empilweni, kodwa mkhulu ukunawe, mkhulu futhi kubantu bakhe. So bafowethu, asihlonipheni ubuciko, sihloniphe amaciko, siphinde sisebenzise ubuntu la kumele khona sisebenzise khona ubuntu, siyeke le ngqondo esiyenzayo yimbi. Hey, hayi, hayi.